Njengoba silanja manje sizoshutha umusic video wengoma esikhiphe eDakis Music Record. Ibeat yakhona umsindo wakhona uhlanganiswe yithina esihlanganisele wona. Sithatha isitshela samuntu sifuna ukuvuka nento entsha abantu abazimabelalela beyithande, abantu osekhaya noselokishini ethi mayizwa lento imjabulise. Sizoshutha ivideo yetrack ethi Malume, track yokuqala i-album la ngiphethe abo-Ace Red Sea Sipherango from Bonakie Entertainment. Sure kumnandi siphethe abantwana bosizang namatrans ku-grand siphethe neshisayo sure. So ivideo leno ungayilindela, sizoyidropha izophuma kanye ne-album then bese sikuregister ku-2 Sambo. Ningakulindela izitolo kuzobe kushisa kakhulu if ingasho ukuthi ASP akuyo. Sure, Tiang Amen from your hood, the rap god is Pagamisikats Babaziye. Bangbizo Rete Cats. Sepiti, Olwandle, Polile, and Shayo Moya, so Shai Vitola. Ingoma, Emnandia Kole, Shai 035, Nation Fame, Singamachitas Pome PT, Zamuklanganis. Umtulo hip hop. Umtulo hip hop. Slomile nje uyabona ukuthi kumnandi nezulu livumile. Siyathemba ukuthi yonke into yathi izohamba kahle. Ingoma umalume bayayithanda kakhulu eGasi ingoma. So ingoma mabesha lisho liyasho ukuthi ingoma siyayivuma iphakama iye phambili. So nathi siyawuthola umfutho, siyawuthola umoya. Nesupport esitholayo iright kakhulu. So sizoshutha ke namhlanje. Sikhiphile nje kumnandi sijabulile. Ngokwe-rap ngu-fashion killer njengamanje sesiqedile isini yokuqala sisoshaya isipili olwandle si-305.